أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يدعو من دون الله ما لا يضره ولا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah ukhuluma la ngalabantu laba abakhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Akukhathelekanga ukuthi ukhonza bani ngaphandle kamdali wakho. Ube wazi ukuthi lento ikhonzayo ayikudalanga ayikwenzeli next. So Allah ukufakela isitembu namhlanje. Uthi yad'u min dunillahi. Babiza noma bakhonza ngaphandle kuka Allah. Subhanallah. Subhanallah. Ma la yadurruhu, into engeke izimenze next, ngeke imzuse ngisho ubuhlungu. Kodwa uyayikhonza lento. Angeke izimzuse, ngeke imenze lutho. Wala yanfa'u, angeke futhi imsize ngalutho. Kodwa uyayikhonza lento. Inkulumo yami ibhekephi? Ubufakazi bokuthi ngempela mangithi idlozi, idimoni noma amadlozi amadimoni azenza abantu abangasekho bese ezodukisa abantu basemhlabeni. Yingakho uze kuthiwa umuntu onedlozi uyangenwa. Lento iyamngena. Akazalwa nayo, ifike imngene. Nampo ubufakazi phambi kwenu niyabona nani. Besikhala ngeinyanga ethi mangabe ifuna ukukusiza umuntu wesimame ithi akulalwe eqala, umuthi wayo ungena ngokuthi wena ulale nayo. Wesike manje akuseyona inyanga yesilisa noma akusezona inyanga zesilisa, sekuvele owesifazane nani nimbonile. Loyo uthini? Uthi kwayiphendi lelo mangabe esendumbeni akaligqoki. Alikho. And wena mawufika kuye, ngikhuluma amazwi akhe, umthola vele esegovozile ekulindile. Kusho ini? Kusho idlozi lakhe. Okubufakazi bokuthi ngempela uma ngabe sithi idlozi usathane akuyena umuntu wakini ongasekho, nampo ubufakazi. Umdali uthi akungayiwa ocansini kungaboshwanga ifindo lomshado. Lesangoma lesi sithini? Sithi wonke umuntu oza endumbeni yaso, owesilisa owesifazane. Mangabe kowesifazane, kwazi nina ukuthi nichamisana kanjani. Angikwazi mina lokho. Ngoba mina ngiyayishwama leyo nto leyo. Kodwa abantu besifazane bayalalana bodwa. Lokho ngizibuza ngiziphendula ukuthi kanjani kwazibona mina wakoshanda ngazi. Sithi ke lesangoma lesi mangabe senichamisene, iphenti lakho liyasala. Wena wesilisa mangabe sowulale naye, kusho idlozi lakhe elimphethe ukuthi fanele nilale nenze ucansi aze achame nawe uchame. Bese iandapeni yakho, isikhini sakho sangaphansi siyasala. Umbuzo uthi sisala siyapi? Aniboni ukuthi ubusathane lento. Aniboni ukuthi lento ihamba nesithwalo. Masinitshela sithi iningi lalabantu laba abazibiza ngeinyanga bathwele. Nicabanga ukuthi siyadlala. Nampo ubufakazi phambi kwamehlenu. Izwe lifile. Izwe selifike ekugcineni. Umhlaba uyazama zama. Abantu besimame balahlekelwe isimilo.
Umbuzo wami uthi labazali abazele lengane ekhuluma lokubola lokhu isithunzi sabo simephi makunje? Uma ngabe lengane isinezingane, isiphi isifundo esifundisa izingane zaso? Ngoba phela lengane lezi zizoyibona le video njengoba itrenda kanje mhlambe seziyazi nokwazi. Isiphi isithunzi embesa ngaso umndeni wakhe kulamanyala la awakhulumayo einkundleni zokuxhumana ebona umhlaba wonke jikelele? Wena ohlobene naye, sikuphi isithunzi sakho? Wena umfowabo, zithini intombi zakho mazibona udadewenu enze nje? Wena udadewabo, lithini isoka lakho malibona udadewenu enze nje? Wena uthini? Wena mzali ozale lengane, uyeluleka uthini kule ngane? Mawuphambi kwabantu ukhuluma uthini? Mawuzela ingane ebole ngalendlela, ebole njengale ngane lebole ngayo. Ubufakazi ke lobo banginitshela ngithi idlozi noma amadlozi akubona abantu bakini abangasekho, kodwa imimoya kaSathane, imimoya yamadimoni, imimoya ehlala emifuleni, imimoya ehlala emigedeni, imimoya ehlala endlini zabo bonke labantu laba bayibiza ngeinyanga kanti bazi inyanga mbumbulu. Imimoya ehlala ezintabeni, yiyo ke le mimoya leni ibiza ngamadlozi. Yingakho le mimoya ikwazi ukuthi inenzise konke lokungcola lokho enikukhulumayo. Skepsel senkosi uyafika uzofuna usizo, uyifihlele kwa indoda yakhe ukuthi uyenyangeni ngoba eyofuna usizo, wena uthakakhumula ulale naye, umuthi wakhe uzomsiza wena mawusulale naye. Umfazi womuntu oganile wathelwa ngenyongo emzini la agane khona, unesibindi wena sokulala naye. Uthi umbuzo wami kwaleyo ndoda leyo eganwe loyo mfazi loyo, lithini idlozi layo? Wayelingayitshela ukuthi umkakho kuyogangwa ngaye la yakhona. Yena lo mama osuka la kuleyo nyanga, idlozi lakhe lo mama malikhona liphila, alimtsheli ngani ungayi kuleya nyanga leya nisibozi senyanga iyaganga. Mangibheka ama-comments, abantu bafuna ukuya kule ntombazane, bathi bafuna ukuyohlola, bafuna ukuyolala nayo. Abantu abangenasimilo, onjandini, abantu abanemiqondo efile, abantu abangacabangi. Okunokuthi bayibone lento ukuthi ubusathane, bona bafuna i-location, bafuna i-address ukuthi uhlalaphi le ntombazane, bafuna ukuyohlola, bafuna ukuyolala naye. Hayi bafowethu, lifile izwe, sithanda singathandi. Izwe lifile, umhlaba uyazamazama, umhlaba usufika ekugcineni. Seningasho-ke nithi ngiyajaja, ngiyehlulela, ngenzani? Ngihlulela ngento engiyibonayo nani eniyibonayo. Umuntu osakholela ukuthi idlozi likhona, idlozi liyamsebenzela, shame Benoni next to Bosberg, ngikhala kanye nawe. Ngabe uyovuka nini emaqandeni? Amadlozi akubona abantu bakini abangasekho. Abantu bakini abangasekho bayamathongo, basebuthongweni, balele umlalelo wafuthi balinde ilanga lokuvuka kwabafileyo, umuntu nomuntu ohluleka ngokwemisebenzi yakhe. Abasazi lutho eyenzeka la kulomhlaba abantu bakini abangasekho. Amadimoni la abuyeza kuwe akutshela ukuthi abantu bakini abangasekho. Sathane egameni labantu bakini abangasekho. Seningangithuka-ke nithi ngiyajaja, nenze ningisongele, ningisabise, nenze kulungile, kodwa kusala iqiniso lona ngilibekile njengoba linjalo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.